Asibingelele kubabukeli be-MC System Media. Siphinde futhi sibacela ukuthi baqhubeke nokusubscribe, be-comment, be-share ezinye zeindaba esisuke sikhuluma ngazo. Ngifisa ukukhuluma ngecala uma lisuke limbula ingubo lingene, kuye kuthiwe limbula ingubo lingene. Nokuyinto ebaluleke kakhulu singabantu kumele siyazi le ukuthi yenzeka. Le mbula ingubo icala lingene mawunenhlahla limbule lingene mhlawumbe ugcina ulwinile. Mawunebhadi limbula ingubo lingene liyoze liyokugojela ukuba uyoziyofa. Mhlawumbe futhi ugweba isigwebo esikhulu. Abanye ke baye bekhuluma izinto eziningi makwenzeka into efana naleyo, uthola ukuthi omunye kuzothiwa ekhaya kubo makwenzekile icala lambula ingubo langena, kuzothiwa akahamba aye kubantu abamanga lababonayo, befike bekhombe izinto ezihlukahlukene, bekhombe lokhu bekhombe ukuthi umsamo ulungile, bekhombe 1 no 2 no 3. Uthole ke sekumosheke iziningi imali, omunye athatha abameli ngenhlahla aphume mhlambe ngenhlahla noma ngebhadi limgwebe, ngoba phela nokuba nommeli akusikho ukuthi icala liyagweba icala onayo ummeli. Uma sekwenzekile konke, ingozi ke engiyaye ngixwayise ngayo kakhulu abantu kulokuthi icala malimbula ingubo langena, khona abanye abarelaxayo, uthola ukuthi umuntu useboshiwe noma ingane mhlambe ekhaya siboshiwe, insizwa esiboshiwe, bese kuba ukuthi ngoba icala ithi yona ilazi bese ivela ihlala nje ingenzi lutho, imizamo yokuthi uyivikele. Mhlawumbe uthola ukuthi iya-afforda nokuthola ummeli, kodwa ngenxa yokuthi icala ilazi ingamthatha ummeli. Kuyingozi kakhulu-ke lokho ngoba icala liyakugweba ungalenzanga. Ngake ngakhuluma ngodaba lensizwa yakwamkhize eMsinga. Liyansizwa yangishayela emva kokufunda nje ezinye zeindaba engangibhala ku Facebook eyithinta ijele nokuboshwa. Ingishayela ifuna ukuchaza nayo udaba lwayo ngaphansi kwesihloko nje sithi icala limbula ingubo lingene. Liyansizwa yacishe ehlelwa yibhadi futhi angazi ukuthi ukube leyansizwa yayiphethe isibhamu, ukube iwumuntu ophatha isibhamu ngabe kwenzakalani ngelanga eyacishe yehlelwa eyabona noma okwenzeka ngaso isigameko. Angazi ukuthi ngabe kwenzakalani ukube yayiwumuntu ophethe isibhamu, mhlawumbe futhi ngabe isibonelo sisenza ngayo masisuke sikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. Bayazi ke abaningi ukuthi mina elami ivangeli nesibhamu lithini, lilodwa nje lithi umuntu uphatha isibhamu usuke uphethe usizi, ngoba ayikho into elithi usizi empilweni yomuntu njengesibhamu. Lilodwa lami ivangeli. Lensizwa maye ngishayela iyangichazela ukuthi yake yathi kushuthi ngabo 2002 2003 isanda kuqeda esikoleni yabe sihamba iyofuna amatoho yenyuka yeza eThekwini.
mayifika eThekwini yahlala kuAntwayo khona uAntwayo ugane eNtuzuma. Yahlala kuAntwayo yafuna amatoho angatholakala amatoho yagcina siyohlala nomzala wayo eNewlands khona eThekwini lapha ngakwaMashu. Yayohlala eNewlands kwathi ngabo 2006 izinto engahlangani yasiyenyuka iya eGoli. Angithi thina emakhaya sisenze nje thina emakhaya ingane in most of the cases masikhula sikhula sifunda isikole singanandaba nokuthi kufanele si emakhaya, ngikhuluma ngendawo zasemakhaya nje, asikho well equipped, asikutholi ukuqeqeshwa ngokoma ideas sebancane ukuthi impilo ihamba kanje. Abanye bethu sabamba indawo sabambe imikhuba emidala yasemakhaya engasafithi esikhathini samanje. Sazi ukuthi umuntu mehlulwe isikole noma eqedile esikoleni kufanele ahambe ayofuna amatoho lana ngekho. Usithole simasiqeda isikole bese siya kubantu siyofuna yonke into engaba umuthi engaba yisiwasho ukuthi umuntu athole umsebenzi. Asiqeqeshelwe lutho nje, akukho esiqeqeshelwe khona ukuthi sikwenze kube umsebenzi kuthina. Sifuna nje umsebenzi nathi singasothola. But that is the topic for another day. Kodwa nje that's how we do things kulesi sikhathi, even nakulesi sikhathi samanje. So lensizwa ithema isuka kwaMashu yakwaMkhize, ithema isuka ngifuna uzwe ukuthi icala limbula kanjani ingubo lingene. Ngoba sikhuluma ngokuthi icala limbula ingubo lingene sikhuluma ngomuntu ongazange acabanga ukuthi ngelinye ilanga engenza icala. Sikhuluma ngomuntu ongazange acabanga, sikhuluma ngomuntu osaba ngisho ukusibona isibhamu. Sikhuluma ngomuntu onenhliziyo yokuthanda abanye abantu, ongazange acabanga nje ukuthi ngelinye ilanga ngene ephume enkantolo enza ehamba amacala. Kodwa kulensizwa kaMkhize engikhuluma ngayo akufikanga lapho ngenhlahla, akufikanga ukuthi izihambe inkantolo. Lensizwa kaMkhize ithi yathi mayisuka eThekwini ngo-2006 isiye eGoli yofuna amatoho ngenhlahla afika lithola itoho nakhona emva kwesikhathi cishe la ku-2011 2012. Kuthe ngo-2017 yayisi uyazi-ke nawe mawusuke kade uqale ey'ndaweni ey'thile mawususebenza uyayifisa ukuvakasha kuleyo ndawo ngoba ususeyasebenza phela. Ithi yayilokhu yayinokufonela u-Antwayo ethi u-Antwayo wokuvakasha phela njengawo wonke umuntu ubokuvakasha phela la eThekwini uzozivakashela siyasebenza phela manje ukuzivakashela. So kwakunaleyo nto nje nanomzala wayo le eke yahlala naye eNtuzuma, eNewlands. U-Antwayo useNtuzuma, umzala uhlala eNewlands. Ithi lensizwa ngo-2017 yasheshe yavala emsebenzini, yavala ngomhla ka-15, kushuthi umhla ka-15 wawuqondene ne-weekend, yagcina isivala la ngomhla ka-13. I'm not sure noma umhla ka-14 December umhla 15 December ngomgqibelo. So yasheshe yavala. Yayisithi ngoba this time ngisheshe ngavala ake ngiyovakashela u-aunt eNtuzuma eThekwini isuke eGoli. Bese ngizohlala mhlambe noma 2 days bese ngiyahamba ngekhaya, ngizosuka khona bese ngihamba ngekhaya. Ngiyakhumbula ukuthi lolu daba ngaqala ngalibhala kuFacebook. Ngathi mangilibhala kuFacebook ngathi mangifunda ama-comments baningi abantu ababekhuluma bebeka imbono yabo nayo. Ngiyakhumbula nje ukuthi khona abanye abathi no lensizwa kaMkhize yenza wrong
awukwazi ukusuka eGoli uye eThekwini bese before uye ekhaya awukwazi, kufanele isikhwama sakho kungcono kube yini insizwa yaqala ekhaya isikhwama safike sakhothwa amadlozi bese kuba yima iye eThekwini. So people were saying a lot of things okuyimbono yabo vele kakade indaba phela masiyikhuluma noma siyibhala sisuke siyibhalela ukuthi abantu bebeka imbono ehlukahlukene, umbono kawukazi ube wrong. Ithi ke lensizwe yathi mayivala eGoli yayisiyehle eThekwini yamfonela uanti wayo seNtuzuma yathi anti ngizoza lapha ngoba ngisheshe ngavala emsebenzini. Wajabula noanti ithi yabamba ibhasi isuke eGoli lantambama yafika ekseni. Yafika ekseni lapha ya eNtuzuma yafike yahlala. Okay, ithi yafika ngolwesithathu ekseni khona eNtuzuma kusho ukuthi eGoli yasuka eGoli ngolwesibili ntambama yafika ngolwesithathu ekseni eThekwini ihamba ngebhasi ngoba yasheshe yavala emsebenzini eGoli. Yazi ke khona insizwe ezithi mayisheshe zavala eGoli mayimini emsebenzini ezinye ihlala zihambe nge24 December ayifuni ukusheshe ifike kwakuneyinsizwe kanjalo ayifuni ukusheshe ifike emakhaya. So ke ithi lensi ngoba ngiyakhumbula ukuthi yafika ngolwesithathu ekseni eNtuzuma yahlala ulwesithathu yahlala nangolwesine. Kushuthi ngesikhathi isanda kufika eNtuzuma yabe sifo lapha kuantwayo yabe sifonela umzala lo eke yahlala kuyena eNewlands. Yamfonela ke mzala ngila eNtuzuma ngifuna ukuzokuvakashela nawe lapho before ngihambe ngiye ekhaya. Usethi kumzala ngicela ufike ngolwesihlanu nami ngizobe ngiholile ufike nje ngolwesihlanu ebese ke ufike ngolwesihlanu nami ngizobe ngiholile. Ithi lensizwa ayikhinkinga uthi kumzala ngoba umzalo lo seNewland uthi ngoba ngizobe ngisebenza ngolwesihlanu kusho ukuthi ungafika la ngabo 5 nje ngoba vele ufike lokuzolala ungafika nje la ngabo 5 ntambama ngizobe sengibuye emsebenzini nami. Nangampela ke lensizwa ngolwesihlanu isuka eNtuzuma ithi yasuka early nje eNtuzuma yasuka ngabo 2 yagibela ngabo 3 yayisise Newlands kuseduze ke mawusuka eNtuzuma ye Newlands. Ithi yafike lapha ngasendlini kamzala wawo lapha eNewland yayisingena kwesinye isitolo nje siyithaveni isitolo ngapha ithaveni ngala kuhlalwa ngisho naphandle. Uyazi mase kusondele ama-holiday imudi yashintsha endaweni nje nangakini esitolo kusuke kugcwele abantu. Mango December kuzikhathi zo December kuyagcwala esitolo sakhe into igcwele abantu ngisho ngabazi ukuthi abaphi abanye basuke bedlula bethenga utshwala njalo njalo. Ithi lensizwa kwathi makushawo 3-4 yayibisikhona lapha ya eNewlands eduze kwesitolo I mean ethaveni eseduze kwala ukuhlala khona umzala wayo. Ithi yayiqhokise lesi style samanje samabhinqa ubithi yayiqhoka uBrentwood nesicathulo phansi yayisiqhoka lezi ikipa lezi engoma stripes nje lezi enemkhono emide yaqhokisa nje kwebhinqa qhokisa kwebhinqa ngalezi ayikhathi ke kwangakabikho too fashionable ukuba njengamanje njengalesikhathi samanje ukuba yibhinqa. So ithi yafika yahlala ekesini yadosa ikesi yayihlalela kulona yayisithenga itawuti ezo2 yahlala phansi yaphuza yahlala kugcwele phela esitolo kugcwele ayazi umuntu la futhi nendlela egqoke ngayo ayifani neyabanye nje
nendlela egqoke ngayo ayifani nje, igqoke uyazi ukuthi iNewlands kwamashu eNewlands indawo ekanjani akuyona indawo yasemakhaya, indawo eselokishini. Ithi-ke lensizwa ehlezi yodwa nje lapha ekesini, hayi ngaphakathi, not ngaphakathi ethaveni. Ithi yathi sahleki kanjalo kwase emva kwesikhashana nje kwase kusuka enye insizwa esixukwini nje engayinakanga ukuthi yasuka kobani kuphi, uthi yayibonisile lapha nje eduze kwayo, yayibingelele ixhawula, mfowethu uyaphila, ngiyaphila. Ithi-ke lensizwa, cha mfowethu ngizokubingelela nje, ngichazwa indlela ugqoke ngayo, mfuka bani. Yasho kumfuka Mkhize ukuthi hayi mina ngwamkhize, uyabuza-ke lokuphi nendawo ngoba ngiyakubona awusiyo la. Hayi mfowethu ngumfuka Mkhize mina eNkandla, I mean eMsinga. Hayi mfowethu ngiyabonga, imxhawule lensizwa besithi pho lapha ngoba ngiyakubona awusiyo la. Siyachaza-ke lensizwa kaMkhize ukuthi hayi khona umzala wami engizomvakashela la, kodwa ngake ngahlala nami la kudala ngabo 2006, so ngizovakashela umzala wami, akakabuyi-ke emsebenzini, ngisamlindile, ngimlinde khona la. Besithi lensizwa ezombingelela umfuka Mkhize besithi cha mfowethu ngichazwa indlela nje ugqoke ngayo, ngiyabona ushaya isitawudi, uthi umfuka Mkhize yebo, bese ngena ethaveni lensizwa ibuye nezitawudi ezo-8. Khona nesitolo, uyazi kuyaphithizela. Ithi lensizwa kwabe sekungena iveni leya kwaMkhize, ithi kwangena iveni nje langena laselijika laflathela isitolo, angithi kunethaveni kunesitolo. Leli iveni liphethe isitokwe sala esitolo, indawo eyodwa, I mean iphethwe umnikazi ithaveni nesitolo siphethwe umuntu oyedwa. Ithi lana mangena iveni laphenduka ladunusa laflathela lahlehlela esitolo ukuze umnyango beseduze mabethula impahla. Lathi maselimile iveni kwase kwehla umuntu lo driver, wathi mayehla nje udriver wathatha itepisi efuna ukuzongena esitolo, kwase kusuka insizwa enganakile nje, nabo benganakile, kwavele kwavembuka insizwa kulabantu abaphandle, kwasuka insizwa ezu2 zafaka inhlamvu zadubula umnikazi wesitolo lo kade ehle evenini. Ngesikhathi zimdubula nale insizwa ehleli noMkhize ekade imthengele izitawudi ezu8, yasuka yadonsa isibhamu yadubula kanye nalabo abadubula umnikazi wesitolo. Bamdubula umnikazi wesitolo bayifaka inhlamvu wawela emasitepisini. Uyazi mongena esitolo ezinye izitolweni nesitepisi wawela lapho esethi sewungena eminyango esitolo, zasuka zabaleka lezi insizwa. Nale ekade ihlezi noMkhize imncoma ukuthi ugqoke kahle ungwakuphi, yamthengela izitawudi ezu8, yasuka kanye nabo laba abantu yadonsa isibhamu yadubula umnikazi wesitolo babaleka. Kwathi baqhuma isibhamu kwabaleka wonke umuntu la esitolo nasethaveni, ababe ngaphakathi bayivalela ngaphakathi, ababe phandle babaleka. Uthi uMkhize wasala ehleki kanje ekesini.
wasale hlezi engazi ukuthi uzokwenza njani. Noma kwakufika ukuthi ebaleke kodwa wayengazi ukuthi uzobaleka uzobaleka yiphi nje, kwaba nalokho ukuthi kushuthi waba shocked. Yabona makwenzeka into ungalindele uyashokheka. Washokheka naye uMkhize, uthi wahlala babale kwaze kwabe abantu ebebalekile baze basondela, uyazi made kudutshula umuntu, made kuqhuma isibhamu bathi bayabaleka, kodwa mase emva kwesikhashana bese beyabuya. Uthi bathi mabebuya abantu uMkhize babuya sebebuya nezinsizwa ezalwa umnikazi wesitolo kodwa wayengazi yena. Uthi zabuya insizwa zingena lezi insizwa nazo iphethe ibhamu manje. Babuya abantu bafike bathinta umnikazi wesitolo lo seshonile, babona ukuthi useshonile. Kwase kuqhamuka yedwa nje owathi esixukwini, owathi nayi lensizwa le ekade ihlezi nezinkabi sebekhomba yena kuMkhize manje. Uthi basuka bonke abantu including nalezi insizwa ezalo umnikazi wesitolo ezaseyiphethe ibhamu, zafike zambamba uMkhize zathi ya wena kuthiwa uhlezi nezinkabi, vele kade ihlezi nayo inkabi. Uthi uMkhize wake kwathi uzama ukukhuluma wakhinceka la, wakhwinceka wangakhuluma mhlambe kwaphela 30 minutes engakhuluma. Bambona nabantu ukuthi ushocked lo muntu. Uthi abantu sebefuna ukumshaya bemshayela ukuthi kade hamba. Uthi kwaze kwakhuza zona lezi insizwa zathi no ningamshayi. Kwakhuza izinsizwa lezi ekuthiwa izalo umnikazi wesitolo ziphethe ibhamu zathi no manje ningamshaya uzochaza.
umkhize nje mabethi bamphaketha bese bethola isibhamu mawucabanga yini ababezoyenza kumkhize. That is why ngiyaye ngithi mangikhuluma ngesihlabe ngesihlikizi isibhamu esiphathwa zinsizwa zakithi, ngisihlabe ngalo lonke uhlo ngayo yonke indlela noma ngabe kuthiwa usithengela ukuyivikela. Ngiyaye ngikhulume nabafowethu kunabo nabafowethu abaphatha ibhamu kakhulu nabangani bami nje banazo ibhamu ney'nsizwa engihamba nazo kumanje ziphethe ibhamu but ziyazi ukuthi ivangeli lesibhamu hhayi ukuthi umuntu imvamisa iy'nsizwa aziyithengi ibhamu ngoba ukhona into eyonakele. Ngiyababona abanye basithenga isibhamu kungonakeleli lutho engenazitha nje engenalutho evele ethi hhayi ngifuna ukuba naso nje. Kukhona-ke ezinye iy'ndawo njengangapha komaphumulo eMhlangandlovu nje nakwezinye iy'ndawo kokhona komaphumulo nakwezinye nje iy'ndawo khona la ukwaziwa khona ukuthi uma uyinsizwa noma umfana ufuna ube nesibhamu, uma umfana nje ufuna ube nesibhamu. Ziningi-ke iy'nsizwa esasihlala nazo ngaphakathi, ezinye ubone ukuthi la emqondweni walensizwa ayikazi bebikho into yokuthi wena yenza icala yenza ubugebengu bese uyaboshwa uyohlala ejele. Uyabona lo muntu waboshelwa nje ukuthi wakhula endaweni okwaziwa kuyona ukuthi kufanele ube yisibhamu, ufuna ube nesibhamu ukuze ube insizwa ephelele. Ningi insizwa eyiboshelwe lokho. Bengithi angilichaze futhi lolu daba likaMkhize ngoba lwangithinta kakhulu. Maningi-ke amacala enzeka ngalolu hlobo. I mean baningi abantu ababoshelwa amacala enzeka ngalolu hlobo likaMkhize, abanye begcine beboshelwe kwangempela, beboshwe thaqa beze begwetshwe behambe beyohlala ejele. That is why njalo mangikhuluma ngiyaye ngigcizelela ukuthi ejele enye into engafe ngayidiscover ile yokuthi ejele akuhlala abantu abenze amacala kodwa kuhlala abantu abatholwe inkantolo ukuthi benze amacala. Inkantolo kuyakuthola ukuthi ulenzile icala. Inkantolo kuyakuthola ukuthi ulenzile icala ungazange ulenze. Hamba uyogqunywa ejele uhlale khona. Siyabonga.